Ngabe uyiqiniso elingakanani lokho engikuswayo ukuthi isizwe siyadukuzela? Ma, akulona iqiniso. Isizwe siqinisile. Simile nje, konke kuhamba kahle. Yeah. Kasandodana. Ba. Ngizwe ngathi ubandile. Uzosilethela intuthuko, kuvuleleka amathuba omsebenzi. Kuyiqiniso kangakanani? Iqiniso noma. Kodwa amathuba azobaleka abaningi. Ahambisana nokuthatha isinto sikababa. Njalo. Ngicabanga ukuthi uyona ingabe wena uyalwisana nalokho okufuna ukuletha? Lwisani naye kodwa ngifuna izinto zihambe ngomthetho. Ngendlela ubaba engafuni ukuthi izinto zihambe ngayo la esizweni sakhe. Izingane zakwethu. Lo mhlangano ungalokho. La siphethe ama-result olibofuzo. Ama-result wethu ahamba kanje. Gasa. Ama-result wakho athi 99.9%. Yo, Stan. Bandile. Ama-result wakho ndodana nawo athi 99.9% okuchaza ukuthi izingane lezi ezinobabili. So. Ngakho ke before sivale nokuhlangana angeke sisakwazi ukusebenzisa i-DNA test. Bawumngani. Ngiyawamukela ama-result. Futhi anginankinga nayo. Kodwa ke kumele silandele iqiniso. Cabanga ukuthi sonke la sibadala futhi siyabona. Umhlaba wethu uyaphela. Emini thafile. Intsha babona. Iwude. Esebenza. Intsha yethu ihlele emakhaya. Ungini nayo umpilo. Lothi umsebenzi. Izindlu zogogo, somkhulu, zoma bethu abazalayo, zobaba bethu. Ziyawa ziyawa phansi. Konke kuyashabalala. Umuntu ozohlala la. Umuntu ozohlala la. You must be the chosen one. This is not a public flex. But abantwana ngicela nizizwe kahle. This is not a flex. Akuyona ingane kwami. Sisuma kakhulu. Umuntu ozohlala la. Kumele ngithinta uthuba. Emphakathini. Ngiyakekho lo muntu. Ngaphandle kwami. Yimi ufanele uhlale ngesikhathi. Hayi. Siyabonga nje. Nice speech. Ake ngibuzelana-ke mfowethu. Uma kuthiwa-ke uyasithatha lesi sihlalo, wonke lo muntu ogcwele la uyavumelana nawe ukuthi usithathe lesi sihlalo. Yini? Isinqumo sakho sokuqala uyokuvumela yini ukuthi udayise umhlaba kababa? Uyebo noma cha? Bandile. Ngicabanga ukuthi uyabona inhlanzi isheba amanzi. Ayisekho into ongayenza manje, uvume mfowethu. Cabanga kanjalo. Angicabangi kanjalo, ngibona kanjalo. Okay. Ake sikhulume iqiniso. Baba omncane, ma sikhulume iqiniso. Baba Ngema. Babuzwane into. Iqiniso lithi ingane zami akuzona ezigaba. Hayi bo, kahle bandile kahle baba omncane.
Mina ngaphambi ukuthi ngihambe ngiye eThekwini ngahamba uMasithole sengimkhulelisile lo wamanipulator yonke into bathatha ingane zami benoMasithole bashaya awume ngomncane kodwa lo wayotshela ingane zami ukuthi ezakhe ingane zami manje zikhula zazi ukuthi nangibabaza mina ngobaba omncane kanjani ma kwenza kanjani ngoba phela akanayo inzalo Bandile. awume baba omncane awume iqiniso manje fanele liphuma yebo batshela mina lo ma mina ngihamba ngale eThekwini ngoba ngiyofuna intuthuko ukuze ngibuye nentuthuko ngizothuthukisa isizwe sakini manje awusho ke wena gazi njengoba ubhizi ungibuza ngendaba yokudayisa umhlaba kababa wara wena ungitshela uma ngase kuthiwe ke uphathe isihlanu uzosiphatha kanjani isihlanu ungenazi ingane ngoba phela wena uzali hayi umanze khona ya batshele iqiniso namhlanje intande sishela buhlobo endlule ekhasini batshele iqiniso namuhla ngangikwenza ngoba ngizama ukugqeba ihlazo lana ekhaya ubandile wahamba wangishiya ngedwa ngasivikela lesihlalo mina ngedwa manje siyabuka ubandile ufuna ukuzosiphatha lesihlalo yona uvikela ngasihlalo ngasivikela bawumncane awume bawumncane sona isikhathi sakho lesimanje wena uvikela ngasihlalo sukela ekuqaleni ubabe saphila ngokomthetho ngokwekhaya kuyaziwa ukuthi imini okufanele ahlale esihlalweni lesihlalo ungesana bandile the throne was never yours lesihlalo lesi sabantu besizwe sikababa ufana uqinisile esabantu besizwe sikababa kodwa Lalelani. Ayiphele manje le nto niyikhulumayo. Sizwani? Yayifana njengamanje. Into ezokwenzeka umkhandlu. Sizobathatha labafana laba bobabili. Sibahambise kusamusi sala ekhaya. Sizothi ukushaya amathambo, sishaya amathambo isona esiyokhipha isinqumo sokuthi uyena muphi oyohlala ngesihlalo sobukhosi. uyasenza kodwa leso sanosi